Ucabanga ukuthi sewudlule iminyaka ekahle yokushintsha ikusasa lakho? Kuthiwani uma ngingakutshela ukuthi iningi labantu namuhla abanamadola ayisigidi esisodwa babengenazo nhlobo izinsiza zezimali ngemuva kweminyaka engama-40? Yebo, lokho kubonakala kungathembeki, cishe kuyihaba, kodwa kuyiqiniso. Ngoba ukushoda kwezimali akuveli ekushodeni kwemali, kodwa kuvela endleleni yokucabanga. Kungukwakheka okungazwisiseki okuqondisa zonke izinqumo, yonke imizwa, nazo zonke izenzo ngemali, ngaphandle kokuthi nawe ukubone. Futhi uze ushintshe lolu hlelo lwangaphakathi, akukho kukhushulelwa esikhundleni, utshalomali, noma ibhonasi elingakuletha phambili. Namuhla ngizokuqondisa endleleni yokuqeda lo mjikelezo nokuguqula isimo sakho sezomnotho ngemuva kweminyaka engama-40, noma ngabe kubonakala sekwephuze kakhulu. Kodwa qaphela lokhu okuqukethwe okubukwayo nokuzwakala akukhona ngomsebenzi onzima wezandla. Kumayelana nokuthi ungayilungisa kanjani ingqondo yakho ukuze udale inotho, noma ngabe umhlaba uthi sekwephuze kakhulu. Ngikhumbula kahle isikhathi lapho ngangikholelwa ukuthi ubunzima bulele ngaphandle kwami. Ngangihlola isitatimende sami sasebhange ngicabange, ukube nje ngangihola kakhulu, konke ngabe kwehlukile. Kodwa kwakungekhona umholo. Kwakuyingqondo yami. Ngangilolongelwe ukwehluleka, ukuze ngingazi ngiphinde amaphethini okuntula. Futhi okubi kakhulu ngalokhu ukuthi lolu hlelo lwangaphakathi alubonakali. Lubonakala emazwini owasho kusukela ebuntwaneni, ezinkolelweni ozifunde kubazali bakho, ezinkingeni ukuxhumana nabantu okukufundise ukuthi azinakugwenywa. Kangaki usho noma uzwa ukuthi imali ayithengi injabulo, inhlanhla itholakala kuphela kulabo abazalwe benezintokozelo, abantu abacebile banjalo ngenxa yokuxhaphaza abanye. Lezi zinkulumo zingena engqondweni yakho njengamaparazayithi futhi zibumba indlela oqonda ngayo umhlaba. Zinquma ukuthi yini oyibona ifanele. Futhi lokho okholelwa ukuthi ukufanele yikho kanye ingqondo yakho engaphansi kwengqondo ezokufezekisa. Ngoba ubuchopho abusebenzi ngokwezifiso zakho, busebenza ngokwezinkolelo zakho ezijulile. Ngakho-ke, noma ngabe umemezela ukuthi ngifuna ukuceba, uma kukhona izwi elingaphakathi elithi ukuthola imali kunzima, ubuchopho bakho buzowudicilela phansi wonke umzamo wokuqhubekela phambili kwezimali. Ungase uzame ngaphezu kokujwayelekile, uzifundise, uhlanganyele ekuqeqeshweni, ushintshe umsebenzi, kodwa akukho shintsho lwangempela olwenzekayo. Inkinga efanayo ibonakala ngendlela entsha, isithiyo esifanayo siyaphinda sibonakale, izindleko ezingalindelekile ezifanayo ziyavela. Kubukeka njengenhlekelele, kodwa kuyiphethini. Lolu uhlelo lwakho lwengqondo oluqinisekisa ukuthi uphila ngendlela okholelwa ukuthi uyifanele. Ngazizwela lolu hlelo oluphindaphindwayo. Ngasebenza ngokukhuthala, kodwa izinsiza zezezimali zanyamalala ngaphandle kwencazelo. Kwakunjengokuzama ukuphatha izinhlamvu zesihlabathi ezandleni zami. Futhi ngazibuza, yini engalungile ngami? Ngangingenqeni, ngangizikhandla ngaphezu kwabantu abaningi, kodwa kukhona okungibambayo. Kwakungaleso sikhathi lapho ngaziqonda khona, ngangisebenza ngokwesithombe sami sokwehluleka. Ngangingaziboni ngikwazi ukuba nengcebo. Futhi ngize ngishintshe lowo mqondo wangaphakathi, akukho simo sangaphandle esasingashintsha. Cabanga isikhashana, kangaki usitholile isamba semali eyengeziwe, ibhonasi, iphesenti lokuthengisa, ukubuyiselwa kwentela, futhi ngemva kwezinsuku ezimbalwa leyo mali yanyamalala nje. Kufana nezwi elingaphakathi elihlebela, lokhu akungami. Futhi ngaphandle kokuqaphela, uthola izindlela zokulahla leyo mali. Kungenzeka kuvele izindleko ezingahleliwe, noma imali okufanele ikhokhwe ebonakala ibalulekile ivele ngokungalindelekile. Lokhu akukhona ukungazelelani, kodwa uhlelo lwangaphakathi. Ingqondo ihlale ifuna ukubuyela ezingeni eliyibona lijwayelekile, noma ngabe leyo phethini dikukuntula. Uma uhlose ukuguqula isimo sakho sezimali ngemuva kweminyaka engama-40, udinga ukuqonda ukuthi inkinga ayihlali ngaphandle. Akusona isimo somnotho, uhulumeni, umphathi wakho, noma imvelo yebhizinisi. Ubunzima nesixazululo kulele ngaphakathi kuwe.
Konke okuhlangabezana nakho namuhla kumane kuyisibuko salokho okubona kungenzeka. Futhi mhlawumbe lokhu kuyingxenye engakhululeki kakhulu ukuyivuma, ngoba kusho ukuthatha umthwalo ophelele wokuphila kwakho. Kodwa-ke, kuyakhulula futhi ngoba uma ukuntula kwadalwa nguwe, ingcebo nayo ingadalwa nguwe. Ushintsho luqala ngokukhomba lokho osukukhohlisa iminyaka eminingi. Naka amagama owasebenzisayo. Lalela lokho okushoyo ngezimali. Amagama ayizihluthulelo zobuchopho. Ukusho ukuthi ngingakwazi ukukhokhela kwehluke kakhulu ekubuzeni ukuthi ngingakwazi kanjani ukukhokhela. Okokuqala kuvimbela ukucabanga kwakho, okwesibili kukukhuthaza ukuba uthole izixazululo. Kusukela manje, wonke umusho owushoyo uyisiyalezo engqondweni yakho engaphansi kwengqondo. Khetha ngokucophelela lokho okufundisa ingqondo yakho ukuthi ikwamukele. Futhi kukhona umkhuba olula engawamukela ekuqaleni kokuguquka kwami. Thatha iphepha bese ubhala phansi yonke imisho engemihle oyiphindaphindayo ngemali. Yonke ngaphandle kwemikhawulo. Yasho ngezwi elikhulu. Uzobona ubuningi bokungcola kwengqondo okuthwalayo. Bese ushintsha ngayinye ngestatimende esisha esiqinisekisayo. Ekuqaleni ingqondo yakho izomelana. Kuzobonakala kungelona iqiniso ukumemezela ukuthi impilo yami iningi, ngifanele inotho, ingcebo ingifinyelela kalula. Kodwa kancane kancane ukuphinda kuzoqala ukwakha kabusha uxhumano lwakho lwezinzo. Futhi uma lokho kwenzeka, kukhona okushintshayo. Uqala ukucabanga ngokuhlukile, ukwenza izinqumo ezihlukile, ukuheha abantu namathuba ayengazishiywa phansi ngaphambili. Lokhu akukhona ukuthakatha, kodwa isayensi yezinzwa. Ucwaningo lukhombisa ukuthi ingqondo yomuntu ayihlukanisi phakathi kokuhlangenwe nakho okungokoqobo nokuhlangenwe nakho okucatshangwe kahle. Lokhu kusho ukuthi uma uphinda isinqumo esisha ngemizwa nangokuqinile, ingqondo yakho engazi lutho iqala ukukubona kuyiqiniso. Futhi uma isikwamukela, ukuphila kwakho kuqala ukubonakalisa leli lungiselelo elisha. Ngakho-ke, zibuze, yiziphi izinkolelo engiziphindaphinde amashumi eminyaka ngingazi? Luyini uhlobo lokuxhumana kwami ngokomzwelo nemali? Ingabe ibangela ukuzisola, ukwesaba, ukungaqiniseki? Noma ingabe iyangikhuthaza, iyangishukumisa, iyangincenga ukuba ngithuthuke? Yonke imizwa eboshwe nemali iveza ingxenye yohlelo lwakho lwangaphakathi. Futhi uma umuzwa ungowomthwalo, ukuzisola, noma ukukhathazeka, sekuyisikhathi sokushintsha indlela yakho yokuxoxa. Ngemuva kweminyaka engamashumi-40, abantu abaningi bakholelwa ukuthi sekwephuze kakhulu ukuguqulwa. Kodwa ngiyakuqinisekisa, kulapho-ke lapho unenzuzo. Ngoba manje usunokuhlakanipha okwanele, ukuvuthwa, nolwazi lokubona okubaluleke ngempela. Manje ungakwazi, ngokubheka emuva, ukuqonda amaphutha adlule futhi, okubaluleke kakhulu, ungakhetha lokho ofisa ukukugcina nalokho ohlose ukukulahla. Amandla okushintsha alele esinqumeni sokushiya okudala bese uvulela okusha indlela. Ukuguqulwa kwezimali kwangempela akuqali ngokufika kwemali, kodwa lapho ushintsha indlela yakho yokucabanga ngayo. Lapho uqonda ukuthi imali akusona isitha, kodwa iyisithombe sokudlidliza kwakho, konke kuyashintsha. Ngoba indawo engaphandle imane ibonakalise indawo yakho yangaphakathi. Futhi uma enhliziyweni yakho kukhona ukholo, ukuzethemba, nenhloso, ingcebo izobonakala ngaphandle kwakho. Iminyaka eminingi ngangizixoxela inganekwane efanayo. Indaba yezinkinga, yokwehluleka, yalokhu akungami. Ngangikholelwa ukuthi kukhona abantu ababehlelelwe ukuphila kwengcebo eningi, kanti abanye, njengami, beza emhlabeni ukuze baphile ngalokho okubalulekile kuphela. Kwakuyindaba yobaba, eyadluliselwa, eyathunyelwa ngezizukulwane ezilandelanayo. Futhi okungihlaba umxhwele kakhulu ukuthi ngangigazi ngisho ukuthi ngangiphindaphinda indaba eyayingeyona eyami. Ngangiyimane ngiyibheka njengeyiqiniso. Lapho lowo muntu oneminyaka engamashumi-52 ubudala engitshela ukuthi wayezinikele impilo yakhe yonke ekushoneni ukuthi lokhu akungimi, ngabona emehlweni akhe isibuko sokuhlangenwe nakho kwezigidi zabantu abaphila ngokuthula. Wayenesinqumo sokuthi isimo sakhe asinakuguqulwa.
ukuthi ukuphila ayenakho kwakuyikusasa lakhe lokugcina. Futhi kwakungaleso sikhathi esiqondile, lapho ngibuza ukuthi wake wazinika yini imvume yokuba nengcebo, ukuthi kukhona okwahlephuka ngaphakathi kuye. Amaconsi anosawoti ayewageza ebusweni bakhe ayengewona awosizi, kodwa awukukhululeka okujulile. Kwakungumzuzu lapho eqonda khona ukuthi ukuboshwa akuhlali ezimeni zangaphandle, kodwa ezinkolelweni zakhe siqu. Kangaki uzithole uzidicilela phansi ngaphambi kwanoma yimuphi umzamo wokuqala okusha. Mangaki amathuba owavumile ukuthi akudlule ngoba uzibona ungenakho, ukubone sekwephuze kakhulu, noma ucabanga ukuthi abanye bangcono. Lokhu yikho engikubiza ngokuthi indaba yangasese. Kuyihlebezo elikulandela nsuku zonke, elinquma ukuthi yini efikelelwa noma engatholakali kuwe. Futhi iningi elikhulu lesintu lidlula empilweni yabo futhi liyiphethe lingakaze liyibuze lengxoxo yangaphakathi. Kodwa ngifisa ukwabelana nawe okuthile okungashintsha ngokuphelele indlela yakho yezezimali, indaba ozixoxela yona yakha iscript ingqondo yakho engaphansi kwengqondo ezosilalela ngokwethembeka. Uma uphindaphinda ukuthi awusebenzi kahle ekuphatheni izimali, ingqondo yakho engazi lutho izoqinisekisa ukuthi uyasibonisa lesi simiso nsuku zonke. Uma ukholelwa ukuthi ingcebo ilungelo labanye, izokugcina usemsebenzini onzima, kodwa kungalokothi kube sezingeni elanele lokukhuphukela ezingeni eliphakeme. Le ndaba ifana nesoftware esebenza ngemuva, engabonakali, kodwa ibusa kakhulu. Futhi iqiniso ukuthi akekho umuntu ozalwa nengqondo ehlelelwe ukuntula. Siluthola lolu lwazi. Sifunda ngokubona abazali bethu bekhathazeka ngezizikwelethu, ngokuzwa ukuthi imali ayikhuli ezihlahleni, ngokubona abantu abacebile bebizwa ngabahamela. Kancane kancane sixhumanisa ingcebo nokuzisola kanye nobumpofu nokwethembeka. Ngakho sihlakulela ukukholwa ukuthi ukufisa okwengeziwe kuyiphutha. Futhi yini ebuhlungu kakhulu kunalokho? Ukukholwa okunjalo kudala umjikelezo oyisigqila. Ngokukholwa ukuthi okuthile kungaphezu kwamandla akho, ingqondo yakho ayihambi ibheke ngisho nasezisombululweni. Ivimbela izindlela, ivimbe imicabango, ivale namathuba. Futhi awukuqapheli lokho. Ngakho-ke akulona izulu elikuvimbela. Iwumbiko okhethe ukuwamukela mayelana neqiniso. Ngikhumbula isikhathi ohambweni lwami lapho ngangilahlile amathuba, ngikholwa ukuthi anginaso isihlakaniphi esanele, ulwazi olwanele, noma ngangingafaneleki imisebenzi ethile. Ngabuka abanye beqhubeka, beceba, ngizitshele ngobunye ubuzwe, banenhlanhla, banokuxhumana okuhle. Ngadala izaba zempumelelo yabanye, njengoba lokho kungivumela ukuba ngigcine ukuqonda kwami kungashintshi. Kodwa-ke, uma impumelelo ibincike kimi kuphela, ngabe ngiphoqelekile ukwamukela ukuthi ngangizilimaza. Futhi lokho kuqonda kubuhlungu. Kubuhlungu ukubhekana nawe uqobo futhi ubone ukuthi isithiyo esikhulu kakhulu besilokhu sikhona ngaphakathi kuwe. Kodwa-ke, umzuzu lapho ufinyelela khona lolu hlobo lokuzazi uyiphuzu elibuyisela emuva lapho isimo siguquka khona. Lapho uqonda ukuthi ungakwazi ukuhlela kabusha uhambo lwakho, imvelo yakho iqala ukuhambisana nalobubunye obuhleliwe. Lokhu kwenzeka ngoba ingqondo ayihluleli phakathi kwamaphupho namaqiniso abonakalayo, ivele ilalele umyalo wemizwa onamandla kakhulu. Futhi uma uqala ukuzibona njengomuntu obalulekile, onekhono, futhi ofanelekayo, ukuziphatha kwakho kuyashintsha, izinqumo zakho ziyashintsha, futhi izenzakalo zisabela ngokufanele. Kunenqubo yengqondo ebizwa ngokuthi ukuzimela, eyahlolisiswa u-Albert Bandura, ekhombisa ukuthi ukukholwa nje ngamakhono akho kukhulisa kakhulu amathuba okuphumelela kunoma iyiphi ingxenye yokuphila. Leli qiniso licacisa ukuthi kungani abantu ababili abanamakhono afanayo namathuba bangafinyelela imiphumela ehluke ngokuphelele. Omunye unesiqiniseko, omunye unezingqinamba. Futhi indawo yonke isabela ekuqinisekeni. Ukushintsha umbiko owakha ngawe uqobo kuyisenzo sesibindi. Kusho ukuhlukana nobuntu obukulandelile isikhathi eside. Kusho ukugcizelela, ngifanele okungaphezulu, noma ngabe iqiniso langaphandle lingakakuboni kanjalo.
Kungukuvuma ukuthi ungaqala phansi, ukuthi kungenzeka ukuqala kabusha ngeminyaka engama-40, engama-50 noma engama-70 ubudala, ngoba ubudala abuchazi ukufaneleka kwakho, kuphela inani lezinto oseziphile. Futhi uyaqaphela yini okuthakazelisayo? Lapho uguqula umbono wakho, ingcebo ikubuka ngokuhlukile. Iqala ukujikeleza ngokuzenzakalela okukhulu, njengoba uyekile ukuyibheka njengento engenakufinyelelwa, ekhohlakele noma eyinkimbinkimbi. Uqala ukuyibheka njengokugeleza kwamandla, isithelo somthelela wakho, ukubambisana kwakho, inani lakho. Futhi ngokugxila ekukhiqizeni inala iba umphumela oqinisekile. Okwamanje, ngifuna ukuthi ume kancane ucabange ngombiko oye wazitshela wona. Uma okuthile kungahambi njengoba kuhleliwe, isitatimende sokuqala esihlabayo engqondweni yakho yini? Akukho okwake kwangisebenzela. Ngihlala ngikonakalisa konke. Lokhu kufana nezihluthulelo ezigcina umnyango uvaliwe. Kusukela manje, shintsha ngasinye salezo ngezinto ezintsha, ngifunda ukuqhakaza. Ngifanele isinxephezelo esikhulu. Ukuba khona kusabela ekuguqulweni kwami. Ngiyakuqonda ukuthi kungase kuzwakale kungajwayelekile ekuqaleni. Ubuchopho bakho bunikeza ukumelana. Buzama ukukubuyisela kuphethini elijwayelekile. Kodwa qhubeka. Ngoba ukuphindaphinda ululwimi lwengqondo. Futhi ngaso sonke isikhathi lapho uqinisekisa inguqulo entsha, ubuthakathisa le edlule. Futhi ngolunye usuku, ngaphandle kokuqaphela, uvuka futhi ukuncishwa kuyeka ukuba nengqondo. Amathuba ayavela, imicabango iyamila, izinsiza zivela ngezindlela ezimangazayo. Konke lokhu kuqala lapho ukhetha ukuzinika imvume. Imvume yokufisa, yokuqala kabusha, yokubeka ithemba. Imvume yokuzibona njengomuntu ongagcini nje ngokuhlala, kodwa ocabanga, ogqugquzelayo, futhi oguqukayo. Umbiko ozitshela wona kungenzeka ukuthi ukulethile kuleli phuzu, kodwa akumele ukuvalele lapha. Unamandla okubhala kabusha. Futhi ngokwenza lokho, uzoqaphela ukuthi kwakungeyona neze imvelo yangaphandle eyakuvimbela. Kwakuyincazelo yakho kuphela. Futhi isizoguqulwa. Uke waqaphela yini ukuthi ngezinye izikhathi okuthile okungabonakali kukubambezela lapho uzama ukuqhubekela phambili empilweni? Njengokungathi amandla afihlekile akukuvimbela ukuba uhambe phambili, noma ngabe uzama kangakanani. Lamandla anegama, imodeli yengqondo. Yiqoqo lezinkolelo, imikhuba, nokuqonda okulawula amaphesenti angama-95 ezenzo zakho, noma ngabe ucabanga ukuthi uyalawula. Imodeli yengqondo iyi-autopilot yengqondo yakho. Ichaza imali oyiholayo, umsebenzi wakho, abantu obathekelayo, ngisho nalokho okufanele ukuthole. Okungajwayelekile ukuthi yafakwa ngaphandle kwemvume yakho, ebuntwaneni, imunca konke okuzungezile njengeqiniso eliphelele. Eminyakeni eminingi, ngangibhekene nephethini yami yengqondo. Ngikhumbula umzuzu lapho ngivala isivumelwano sami sokuqala esikhulu. Esontweni elilodwa, ngathola inani elilingana nalelo elalingithathe izinyanga eziyisithupha ukulifinyelela. Kwakuyisifiso sami. Ngangisagcina ngivuna imiphumela yalokho kuzinikela. Kodwa-ke, esikhathini esingaphansi kwenyanga eyodwa, ngayichitha cishe yonke. Ngiqala ukusebenzisa imali ngokungacabangi, ngithatha ubungozi obungadingekile, ngenza izinqumo ezisheshayo. Kwakungalesi sikhathi lapho ngiqonda khona, inkinga kwakungeyona ukuntuleka kwezinsiza. Kwakuyingqondo yami efuna ukubuyela esimweni sayo sokujwayeleka. Ngangingakayishintshi nokho imbono enganginayo ngami. Ngaphakathi, ngangihlala ngingumuntu owakholwa ukuthi impumelelo yinto edlula ngokushesha, ukuthi ingcebo elula ayihlali. Futhi ingqondo ihlala isebenza ukuze iqinisekise isithombe ozicabangela sona. Kungenxa yalesi sizathu ukuthi abantu abaningi ababala inani labo bathola isikweletu. Yingakho abawina ilotho, ngemuva kweminyaka embalwa, bebuyela ebuphofini. Ucwaningo lukhombisa ukuthi cishe amaphesenti angama-70 abawina imiklomelo emikhulu balahlekelwa yikho konke eminyakeni emihlanu. Lento yenzeka ngoba, ngokungazi, ingqondo izama ukuphinde ihlele isimo esibheka njengesijwayelekile.
Uma imodeli yakho yengqondo ingeyokuntuleka, ngokungazi uzozama ngayo yonke indlela ukubuyela ekushodeni. Noma ngabe lokho kusho ukulahlekelwa yikho konke okuthengile. Imodeli yengqondo ifana ne-thermostat yangaphakathi. Uma uyibeka ezingeni elithile lemizwa nemali, ungase ufinyelele isikhundla esiphezulu isikhathi esithile, kodwa uma ungayishintshi i-thermostat, ingqondo yakho engaphansi kwemvume izozibophezela ekwehliseni amandla. Uzobe unentshisekelo yokusebenzisa imali eningi, yokuhlehlisa imisebenzi, yokwenza izinqumo ezingalungile, noma yokudala izimo ezikubuyisela esimweni esikhululekile. Yingakho, lapho umuntu ezama ukuguqula impilo ngokuthanda nje, ngaphandle kokuhlela kabusha ingqondo, ushintsho olunjalo ludlula ngokushesha. Intando yisenzo esiqaphelayo, kodwa iphethini yengqondo ayiqaphele, futhi okungaqapheli kuhlala kunqoba. Ngakho-ke, umuntu uyiguqula kanjani imodeli yengqondo? Okokuqala, kubalulekile ukuyenza ibonakale. Hlaziya imikhuba yakho, wenzani njalo lapho imali oyiholayo ikhula? Uzizwa kanjani lapho uzwa ngengcebo? Uzizwa ungokuhlonishwa noma uzondana? Unelukuluku noma wesaba? Le mizwa iveza uhlelo olulawula ukuba khona kwakho. Ifakazela lokho ingqondo yakho engaphansi kwemvume ebheka njengokungenzeka noma okuyingozi. Ngemuva kwalokho, kuba nesidingo sokufaka esikhundleni sale matrix endala entsha. Lokhu kudinga ukuqhubeka namandla emizwa. Le yindlela ingqondo ethi ithole ngayo ulwazi. Lapho uphinda isinkolelo esisha ngamandla emizwa, ingqondo idala ukuxhumana okusha kwe-neural, ibuthakathisa lezo ezikhona kakade. Ngiye ngakwamukela lokhu nsuku zonke. Ngangizimemezela ngokuzwakalayo izinkolelo ezintsha kimi, ngifanele ingcebo. Ngingumthombo wengcebo yami. Impumelelo iyisimo sami semvelo. Ekuqaleni kwakuzwakala kungenjalo, cishe kungamanga. Kodwa-ke, ngokuhamba kwesikhathi, ingqondo yami yaqala ukukwamukela. Futhi izimo zami zengqondo zaqala ukuhambisana nalobu bunye obuhleliwe. Isayensi yezinzwa ibiza lento ngokuthi i-brain plasticity, ikhono lobuchopho lokuzihlela kabusha ngokuvumelana nezinto ozibona nezicabango oziphindayo. Futhi i-psychology ibiza lokhu ngokuthi i-generative self-identity. Okusho ukuthi kulula, ukuziphatha kwakho akuhambisani nalokho ofisa ukuba yikho, kodwa nalokho okukholwa ukuthi uyikho. Ngakho-ke, ukushintsha isinkolelo kubaluleke kakhulu kunokushintsha ukuziphatha. Lapho isinkolelo siguquka, ukuziphatha kulandela ngokwemvelo. Ngifuna ucabange, okwamanje, imodeli yakho yengqondo yanamuhla njengesoftware ephakathi nomshini. Kungenzeka ukufaka izinhlelo zokusebenza ezintsha, ukuthola izesekeli, ukushintsha i-wallpaper, kodwa-ke, uma isoftware isindala, izohluleka, iveze amaphutha, futhi ivimbele konke ozama ukukwenza. Ukuzwa impilo entsha yezezimali, uhlelo olusha lubalulekile. Kudingeka ukubuyekeza ingqondo engaphansi kwemvume ukuze isebenze ezingeni elisha lengcebo. Futhi lokhu kuqala ngokuqonda okucacile. Kuqala ngokubona ukuthi akulona ithuba, noma isiphetho, noma izenzakalo zangaphandle ezikubambile, imodeli efihlekile oye wayinakekela amashumi eminyaka. Ukuziphatha okufanayo okukwenza usebenzise imali engaphezu kwamandla akho, uhlehlise okubalulekile, uvume lapho ufisa ukwenqaba, futhi wenze amaphutha afanayo ajwayelekile. Imodeli efanayo ekwenza wamukele okuncane kunokufanele, ngokukholwa ukuthi ukucela okungaphezulu kungaba ubugovu. Kodwa-ke, nali iphuzu elibalulekile, imodeli yengqondo inethonya kuphela inqobo nje uma ihlala endaweni engaziwa. Umzuzu lapho uyibeka ekucaceni kwengqondo, amandla ayo ayancipha. Ngoba manje, amandla okwenza isinqumo ahlala nawe. Uthola ikhono lokwamukela imibono emisha, ukwakha izinkolelo ezintsha, nokwamukela izindlela ezihlukile zokuziphatha. Futhi yilesi sinqumo esiqhubekayo, esiphindaphindwayo esigcina sishintsha uhlelo oludala. Ukubuyekeza uhlaka lwakho lwengqondo kufana nokushintsha umongo walo. Luhambo oluqhubekayo, hayi isenzakalo esisodwa. Kungumkhuba wokubuka isithombe sakho esibukweni ungaboni isimo sakho samanje, kodwa wena osaqhubeka nokukhula.
Kusho ukuyeka nje ukusabela empilweni bese uqala ukuyakha ngentshiseko. Futhi njengoba lolu shintsho luqala ukuba yingxenye yakho, kuqala ukubonakala izinto ezimangalisayo, amathuba obungakaze uwabone ngaphambili aqala ukubonakala, abantu abasekeli bavela endleleni yakho. Izinqumo eke zabonakala zingeke zenzeke manje ziziveza ngokuzenzekela. Lokhu kungenxa yokuthi umhlaba uhlale uhambisana nombono owakhayo ngawe. Isizathu esenza abaningi bangafinyeleli ekuzinzeni kwezezimali akusona ukushoda kolwazi, kodwa ukugcizelela ngokuqinile ukuhlala bengumuntu ababeyena lapho bebhekana nobunzima. Uma nje uzama ukushintsha imiphumela ngaphandle kokushintsha umqondo wakho oyisisekelo, uzobanjwa kulokho okungapheli kokwenyuka nokwehla. Nokho, ngesikhathi nje uzinikele ekushintsheni kwangaphakathi, konke okuvela ngaphandle kuqala ukuhambisana. Futhi yilokhu okuhlukanisa labo abasindayo nje nalabo abaphumelelayo ngempela. Bayaqonda ukuthi ukuchuma kwangempela akusuka ezintweni ezingokoqobo, kodwa ngaphakathi engqondweni. Ingcebo kumane kuyisibuko salokho okukholelwa ukuthi uyakufanelekela. Futhi ngokushintsha lowo mbono wangaphakathi, iqiniso liphoqeleka ukubonisa isithombe esisha, isithombe sokuchichima kwakho. Isikhathi eside, nami ngangikholelwa ngokuqinile ukuthi isihluthulelo sengcebo silele emzamweni omkhulu, okhulayo njalo. Ngakhula ngisho izaga ezinjengokuthi inyoni yokuqala iyawubamba umhlaba noma akukho ukuphatheka kabi, akukho ukuzuza. Futhi iminyaka eminingi ngazithola ngiboshelwe yilo mqondo. Ngaziqinisekisa ukuthi uma nje ngizikhandla ngokwanele, ngasebenza amahora amaningi, noma ngathatha izibopho ezengeziwe, ekugcineni ngizoklonyeliswa. Kepha, lapho ngisebenza kanzima, kwanda kakhulu ukukhathala kwami. Futhi, ngokumangazayo, izinzuzo zami zezezimali zazingabonakali zifana nezinga lomzamo wami. Ngabona abantu abazikhandla mhlawumbe ngesigamu somzamo wami, nokho babejabulela inkululeko enkulu, isikhathi esiningi, nokuchichima okukhulu. Lokhu kwangidida. Kwaba sengathi ukungalungi. Ngaze ngalibamba iqiniso, kwakungesona ukungalungi, kodwa ukushoda kolwazi oluyiqiniso. Ngangilandela imodeli yempumelelo eyayingasebenzi. Umphakathi usifundisa ukuthi indlela eya ekuchumeni idinga ukulwa, ukukhuthazela, ukuphishekela, nokuzikhandla ngokweqile. Kodwa inkinga eyinhloko ukuthi lowo mbono usuka kumqondo wokushoda. Lapho umsebenzi wakho umayelana nokukhokha izikweletu kuphela, usebenza ezingeni lokusinda nje, futhi ukusinda akudali ingcebo. Kumane kukugcine untanta. Ngafunda ngesipiliyoni esinzima ukuthi umzamo womzimba ongahleliwe ufana nokugwedla umkhumbi uqonde phezulu nomfula, kunokuchaphaza okuningi kodwa akukho ukuqhubeka okungokoqobo. Iqiniso ukuthi iningi labantu lidida ukumatasa nje nomkhiqizo wangempela. Bakholelwa ngephutha ukuthi lapho bejuggling imisebenzi eminingi, kulapho besondela ekuzimeleleni kwezezimali. Kodwa inkululeko yangempela ayisuki ekukhathaleni, isuka ekuqondeni okuhlakaniphile. Ukusebenza kanzima kubaluleke kakhulu, kodwa okushintsha ngempela umdlalo ukusebenza ngenhloso, ngokucaca okugcwele, nangecebo elichazwe kahle. Ngoba okukhuthaza ngempela ukuguquka akuyona nje inani lezenzo zakho, kodwa kungani kanye nokuthi kanjani ngemuva kokwenza kwazo. Ngike ngabazi abantu, abesilisa nabesifazane, abachithe 30 eminyaka empilo yabo esikhundleni esifanayo, belindele ukwamukelwa nokuqhubekela phambili okungazange kwenzeke. Laba kwakungabantu abashintshanisa isikhathi sabo ngemali, beqiniseka ukuthi ukungaguquguquki okungapheli kulingana nokuphepha. Kodwa ukungaguquguquki, ngaphandle kokuthuthuka okuhambisanayo, akuyona into engaphezu kokuma okufihliwe. Futhi into edabukisa kakhulu ukuthi abaningi bakubona lokhu sekwephuzile kakhulu, kuphela ukuze bathole ukuthi bachitha izimpilo zabo zonke ngenxa yento engazange ibalethele ukugcwaliseka kwangempela. Ngikhumbula umngane, indoda eqotho nenesebenzayo, eyayivuka ngehora lesine ekuseni nsuku zonke ukuze iyosebenza efactory. Wayehlala esebenza isikhathi esengeziwe, ehlawula impelasonto namaholide. Lapho ngimbuza ukuthi kungani, wamane waphendula wathi, ngoba ngifuna ukuqinisekisa ukuthi umndeni wami awusoze wahlupheka.
Kodwa lokho akazange akubambe ukuthi emzamweni wakhe oqotho wokuvikela ikusasa wayeshintshanisa isikhathi sakhe samanje. Wayekholelwa ngempela ukuthi umzamo omkhulu ulingana nokuqhubeka, kepha umzamo ongenaso isiqondiso esicacile kumane ukukhathaza. Uma bekuyisimiso esithembekile ngempela ukuthi umsebenzi omkhulu uza nengcebo, khona-ke abasebenzi bezokwakha, abahlanzi, nabashayeli bamatekisi bebeyoba abantu abacebe kakhulu emhlabeni. Laba bantu bazinikela kakhulu kunabaphathi abaningi, bephoqa imizimba yabo ukuba ibhekane nezinkinga zansuku zonke, nokho bahlala bevaleleke kulo mjikelezo wezezimali ofanayo. Lokhu akungenxa yokushoda kokufaneleka kwabo, kodwa ngenxa yokuthi ingcebo ayikaze ibe mayelana nomzamo womzimba kuphela, ihlale iyisibonakaliso sokuqonda. Imali ayisabeli ekukhathaleni, isabela enjongweni. Futhi injongo ihlala ivela ngempela kuphela lapho kunokucaca. Lapho uqonda inhloso eyisisekelo ngemuva kwezenzo zakho, isinyathelo ngasinye siqala ukudala inani elikhulu. Ngokusebenza ngokuhlakanipha, ukunyakaza okukodwa okuqondile kungabaluleka ngaphezu kwezenzo eziyikhulu zokuvevezela. Kungakho abanye abantu bebonakala benenhlanhla. Abasebenzi kanzima ngempela, bamane benze ngempumelelo kakhulu. Baqonda ubuciko bokusebenzisa ingqondo yabo njengempahla yabo eyinhloko yokudala. Ngikhumbula kahle umzuzu engalifunda ngempela leli dasi. Ngangisebenza amahora ayishumi, ngezinye izikhathi ngisho na12 nsuku zonke, kodwa ngangikwazi ukuhlangabezana nezibopho zami ngomzamo omkhulu. Ngelinye ilanga, umeluleki wangibuza, "Bob, mangaki amaphesenti esikhathi sakho osinikela ekudaleni inani langempela, futhi singakanani osichitha ekusindeni nje?" Lowo mbuzo wangithinta kakhulu. Ngabona ukuthi ngangichitha ingxenye enkulu yesikhathi sami ngicisha umlilo, ngibhekana nezimo eziphuthumayo, futhi cishe ngingachithi isikhathi nhlobo ekuhleleni okuthile okuzinzile. Ngangibanjwe kakhulu emjikelezweni wokusinda kangangokuthi ngangikhohlwe ngokuphelele umkhuba wokudala. Umehluko oyinhloko phakathi kwalabo abasebenza ngenxa yesidingo nalabo abakwenza ngomklamo oqotho usempumelelweni yokugcina. Labo abasebenza ngenxa yesidingo bashintshanisa isikhathi sabo ngemali, kuyilapho labo abasebenza ngenhloso ecacile basungula izindlela ezihlala zikhiqiza imali, ngisho nalapho bengekho. Lokhu kuphawula iphuzu elibalulekile lapho umzamo uyeka ukuba yibugqila bese uguqukela ekwandeni. Namuhla, ngiqonda ngokucacile ukuthi indlela eya ekuchumeni akuyona eyokusebenza kanzima, imayelana nokuphakamisa umbono womuntu. Kusho ukushintsha ugxile ekusebenzeni kahle, kusuka ekukhuthaleni okukhulu kuye ecebweni elihlakaniphile nasenqunyweni ebanzi. Ingcebo iwumphumela wemvelo wengqondo eqeqeshelwe ukubona amathuba lapho abanye babona kuphela izithiyo. Futhi kungalesi sizathu esenza ukuthi, ukuze ushintshe ngempela isimo sakho sezezimali ngemuva kweminyaka enga40, kubaluleke kakhulu ukuqaqa inganekwane yobunzima. Asikho isidingo sokuhlupheka ukuze uchume. Kubalulekile ukuqondanisa amandla akho nalokho okubaluleke ngempela. Kufanele unikele isikhathi sakho ezindaweni zokuphindaphinda, hayi nje ekusindeni. Lapho usebenzisa amakhono akho engqondo ngobuhlakani, umhlaba usabela ngokuchichima, ngoba uqala ukusebenza njengomdali, hayi nje njengomuntu ozibambelele. Zibuze lokhu, mangaki amaphesenti emisebenzi yami yansuku zonke angisondeza enkululekweni yangempela? Futhi mangaki angigcina ngivalelwe? Lona umbuzo obalulekile ohlukanisa labo abahlala behlupheka nalabo abavuka ekugcineni. Umhlaba awuklomelisi labo abazikhandla nje ngokweqile. Uklomelisa labo abaqonda imithetho eyisisekelo elawula ukudala. Futhi omunye wale mithetho ucace bha, ukuchichima akusuki ekukhathaleni okukhulu, kodwa ekuqondeni okuhlakaniphile. Ngokushintsha umbono wakho, umsebenzi wakho uyeka ukuba umthwalo futhi uguquke ube yithuluzi elinamandla. Futhi ngaleso sikhathi esibalulekile, uqaphela ukuthi amandla angempela akakaze abe sekuveleleni komzamo wakho omkhulu, kodwa ekubeni muhle kwenhloso ophila ngayo. Ngesikhathi senkomfa yami ePakistan, ngahlangana nendoda egama layo linguMatheo. Wayeneminyaka engama47, ubaba wezingane ezintathu,
futhi esebenza njengomshayeli webhasi lesikole emini, aguqulele endimeni yonogada ebusuku. Wayelala amahora ambalwa kuphela, wayekhathele njalo futhi enobuso bomuntu owayesekade elahle ithemba nganoma yini entsha empilweni yakhe. Njengoba elandisa ngomsebenzi wakhe wansuku zonke, ngawuqonda ngempela umthwalo omkhulu ayewuthwele. Wayeyisibuko sezigidi zabantu, bekhathele, bebambeke emsebenzini ongapheli, beqiniseka ukuthi umzamo omkhulu iyona kuphela indlela eya esithunzini. Ngakho, ngambuza umbuzo olula, kodwa owawunengqondo ejulile neqhakayo. Ngambuza, ingabe usebenzisa isikhathi sakho samahhala esiyigugu ukuthola kabusha amandla emthwalweni wansuku zonke, noma ukuhlela ngobuhlakani indlela yokubalekela kuwo? Wathula. Ngemuva kwemizuzu embalwa, wangibuka emehlweni wathi, angikaze ngikucabange ngalowo mqondo. Leyo ngxoxo yaphawula ukuqala kokuguquka okukhulu. uMathewu ekugcineni waqonda ukuthi inkinga kwakungesona ukushoda kwamathuba, kodwa indlela ayeyiphatha ngayo isikhathi sakhe. Wayeziqinisekisile ukuthi usemdala kakhulu, ukhathele kakhulu, futhi uboshwe kakhulu izibopho ukuthi angashintsha impilo yakhe ngempela. Kepha, iqiniso elicishe limi liqonde ukuthi akakaze akubheke isikhathi sakhe njengempahla eyigugu. Wayesibona njengento okumele ichithwe nje, kunokuba kube yinto engatshalwa ngobuhlakani. Futhi lapho esekuqonda lokhu kushintsha embonweni wakhe, konke kwaqala ukuguquka. Waqala ukufunda ngemakethe yedijithali, esebenzisa umakhalekhukhwini omdala futhi ethembela ekufinyeleleni kwe-inthanethi yomphakathi. Wayengenalo ikhompyutha futhi engenayo nemali eyengeziwe. Kodwa wayenokuzimisela okungagunqi. Ngezinyanga zokuqala, wafunda izimiso eziyisisekelo, wahlaziya, wazama, futhi wenza namaphutha, njengoba kwakungenakugwemeka. Wasebenzisa izikhala ezincane phakathi kwamashifu akhe ukuze afunde ulwazi olusha nsuku zonke. Kwathi ngemva kwezinyanga eziyisithupha, wakhipha umkhiqizo wakhe wokuqala wedijithali, incwadi elula ye-elektroniki emayelana nokuphepha kwasekhaya. Wathengisa inani elincane lamakhophi, kodwa kwanele ukuqinisekisa ukuthi indlela yakhe entsha yayisebenza ngempela. Kwaphela iminyaka emibili nje kuphela, uMathewu wayesekhululeke ngokuphelele kuyo yomibili imisebenzi yakhe enzima. Wayesakhe uhlelo oluqinile olungenisela imali, ngisho noma ephumule. Lokhu kwangithinta kakhulu, ngoba kubonisa okwenzekayo lapho umuntu ekhetha ukusebenzisa ubuhlakani esikhundleni samandla aluhlaza. Ushintsho lwangempela aluveli enanini elikhulu lomzamo ochithiwe, kodwa luvela enanini lobuqambi umuntu abukhiqizayo. Umsebenzi womzimba ukugcina okwamanje, ukwakha ikusasa lakho. Futhi, ngokuthakazelisayo, ngemva kweminyaka engama-40, yisikhathi lapho umuntu eqoqa ulwazi oluningi kakhulu ukuze akhe okuthile okuyingqayizivele. Usuhlangenwe nakho okwanele ukuhlukanisa okusebenzayo nokungasebenzi. Ubhekane namaphutha, wanqoba izithiyo, futhi manje unokuqonda kokwakha okuthile okuqinile, uma ungalokotha uqale. Nsuku zonke, ngihlangana nabantu ababuza, Bob, angazi ngizoqala ngaphi? Impendulo ilula, qala ngalokho onakho. Sebenzisa ulwazi onalo. Uma ulungisa izitsha ezimnandi, ungafundisa umuntu ukupheka. Uma uxhumana kahle nabantu, ungafundisa ubuciko bokuxhumana. Uma ubunothile ekhonweni, ungalikwenza isifundo. Ukwakha akudingi ukuphelela, kudinga ubukhona. Kuwukuthatha okuthile osekuyingxenye yakho bese ukunikela emhlabeni. Isithiyo ukuthi abantu abaningi abazizwa bekwazi ukwakha. Bakholelwa ukuthi badinga imali, isikhathi, imishini, noma inhlanhla. Nokho, okungapheli ngempela ukuzimisela. Ukuzimisela ukuyeka ukuthengisa isikhathi sakho bese uqala ukuhweba ngenani lakho. Isikhathi siphela, inani alinamingcele. Lapho usebenzisa ingqondo yakho nolwazi lwakho ekusizeni ukwakha, unyuka uye kwelinye izinga lenhlanhla. Ngoba ukwakha akuncikile emandleni, kuncikile ekuqondeni. Lapho uMathewu eqonda lesi sisekelo, wabona ukuthi ukuzimela ngokwezimali akufiki ngokusebenza kancane, kodwa ngokwenza ngokuhlukile. Wahweba ngamahora ngemibono, futhi imibono inenani eliphezulu kakhulu.
Futhi yilokho engifuna ukuba ukuzwe, inqobo nje uma uqhubeka ukukholelwa ukuthi isikhathi sakho siyingcebo yakho ebaluleke kakhulu, uzohlala uyisiboshwa. Ngoba isikhathi sinomkhawulo, kodwa okukwakha ngaso kunganda ngokungenamkhawulo. Ngakuzwa nami lokhu. Lapho ngishiya umnyango wezomlilo, ngingenalo ulwazi lomsebenzi, ngingenaso isiqu saseyunivesithi, ngingenalo uhlelo olucacisiwe. Kodwa nganginokuthile, isifiso sokwakha okuthile okwakungangikhulula. Ngasungula inkampani yokuhlanza. Hayi ngoba ngangingumcweli emkhakheni wokuhlanza, kodwa ngoba kwakuyikho engangingakwenza ngaleso sikhathi. Futhi kwakulapho ngathola umthetho olula nowendawo yonke, indalo iklomelisa isinyathelo sobuciko. Lapho uthatha isinyathelo sokuqala ngenhloso, indlela elandelayo ihlala iziveza. Ukwakha kuyisenzo esingokomoya. Isikhathi lapho uyeka ukuphendula ekubeni khona bese uqala ukuveza iqiniso lakho. Futhi ubuhle bakho bulele eqinisweni lokuthi sonke sizalwa nalesi sipho, kodwa bambalwa abasisebenzisayo. Ngoba abaningi bakhetha ukunethezeka kokujwayelekile, ngisho noma okujwayelekile kubangela ukuhlupheka. Futhi okwamanje bayaqhubeka bechitha amandla abaluleke kakhulu abanawo, ikhono lokuguqula okungelutho kube okuthile okubonakalayo. Ngemva kweminyaka engama-40, abantu abaningi bakholelwa ukuthi sekwephuze kakhulu ukuqala okuthile okusha. Kodwa eqinisweni lesi yisikhathi esihle kakhulu sempilo sokwakha. Ngoba manje awufuni ukugunyazwa ngaphandle, ufuna inhloso. Futhi inhloso yiphethiloli lokwakha. Ngombono ngamunye osetshenzisiwe, uqala ukwakha okuthile okungancikile ewashi, okungancikile kuma-oda, okungancikile kunoma ubani ngaphandle kwakho. Ngakho-ke, ngifuna uzindle ngaphakathi uzibuze, yini engingayidala ngalokho engikwaziyo kakade? Ngingafundisa, ngikhiqize, ngihlanganyele ini? Futhi okubaluleke kakhulu, yini engivimbela ukuqala? Uma impendulo kuukwesaba, khumbula lokhu, ukwesaba kumane kuyinkomba yokuthi usuzoguquka. Kusebenzise njengesiqondiso. Sondela kuso. Awudingi uhlelo olungenasici, udinga ukunyakaza okunokuqonda. Ngoba ukwakha kuyinamandla. Kuukunquma namuhla ukuthi ngeke usalichitha ithalente lakho, uhambo lwakho, namandla akho uphila impilo abanye abakufisela yona. Kuukunquma ukuthi uzokwakha okuthile okungokwakho. Okuthile okuthwele igama lakho, incazelo yakho, umongo wakho. uMathewu wakufeza lokhu. Mina ngakufeza lokhu. Izinkulungwane zabantu emhlabeni jikelele zikwenzile. Futhi bonke baqala endaweni efanayo, manje. Ngokwesaba, ngokungabaza, ngokuswela. Kodwa ngenhloso ecace kangangokuthi indalo yayingenakho okunye ongakwenza ngaphandle kokuphendula. Futhi lapho unquma ukwakha, kuvela okuthile okumangalisayo, isikhathi siyeka ukuba yisitha bese siba umngane. Uyeka ukuxosha bese uqala ukuheha. Ngoba manje, esikhundleni sokumane uphile, uyanwebeka. Futhi kulesi simo lapho inala yangempela ichuma khona. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi inkinga yabo ukuswela isikhathi, kodwa inkinga yangempela ukuthi isikhathi sisetshenziswa kanjani. Siphila esikhathini lapho ukunganaki kuwumlutha omusha, nokuswela ukugxilisa ingqondo kuwubunzima obusha. Abantu bathi abanaso isikhathi sokufunda okusha, kodwa bachitha amahora angenakubalwa beskena ezikrinini zabo zefoni, bedla okuqukethwe okungekho usizo nakancane. Abaqapheli ukuthi umzuzu ngamunye ochithwe ngaphandle kwenhloso uyimbewu elahlekile, futhi yonke imbewu engatshalwanga iyisivuno esingeke senzeke esikhathini esizayo. Uma uqaphela isimiso sakho, uzothola ukuthi sikhona isikhala esiningi kunalokho okucabangayo ukuze wakhe inkululeko oyifisayo. Kulesi sikhala, kulezi zikhathi ezibonakala zincane, lapho ikusasa elisha liqala ukwakheka. Kodwa ngalokhu, isinqumo esicacile siyadingeka. Ukucabanga okucacile nokungaxoxisani ukuze kuguqulwe. Ngoba iqiniso ukuthi akuyona imali eguqula impilo ukuzimisela. Imali imane iyukuhlakazeka kwalokho okunquma ngokuqiniseka. Ngibone abantu abanezinsiza ezincane bafinyelela impumelelo emangalisayo ngoba banquma ngokuqinile ukuthi ngeke besahlala ekuhluphekeni.
banquma ukuthi kusukela ngaleso sikhathi bazokwenza konke okudingekayo ukuze bashintshe. Futhi kuyamangalisa ukuthi indalo ihambisana kanjani lapho unquma ngenhliziyo yakho yonke. Amathuba aqala ukuziveza, abantu abafanele bawela endleleni yakho, futhi uqala ukuqaphela iminyango eyayikhona njalo, kodwa ukuswela kwakho ukuzimisela kwakuyigcina ivalekile. Amandla esinqumo ayimbewu yoguquko. Ngenkathi uqhubeka ulinde isikhathi esifanele, asifiki. Uzitshela, ngizoqala lapho nginesikhathi esiningi, lapho isimo sithula, lapho ngizizwa ngilungile. Kodwa isikhathi esifanele asikho, sakhiwa isenzo. Impilo ayibaklomelisi labo abalindayo, ibaklomelisa labo abenzayo. Futhi okukuhlukanisa nempilo oyifisayo ukukhetha okulula, ukuqhubeka nokuzithethelela noma ukuqala ukwenza. Ukwesaba, ukungabaza, nokulibazisa kungababhubhisi abakhulu bempumelelo ekhona. Kungaki izikhathi owahlehlisa okuthile owawazi ukuthi udinga ukufeza? Kungaki izikhathi owawuqala iprojekthi ngentshiseko wayishiya phakathi ngoba ungaboni imiphumela esheshayo? Umehluko phakathi kwalabo abafinyelela nalabo abaphuphayo usekukhuthaleni. Akukhona ngentshiseko, kumayelana nokubekezela. Izinyathelo ezincane ezithathwa nsuku zonke zikhiqiza imiphumela engandayo. Ngikhumbula isikhathi lapho ukuba khona kwami kwakubonakala kungenzi lutho. Ngangikhathele, nginesikweletu futhi ngidangele. Ngangifisa ukushintsha, kodwa futhi ngesaba ukwehluleka. Futhi kwakulapho ngabona iqiniso elilula, kodwa elinamandla, ukwesaba akunyamalali ngaphambi kwesenzo. Kunyamalala ngenxa yesenzo. Ngafunda ukuthi lapho uthatha isinyathelo sokuqala, ukwesaba kuyawohloka. Kodwa lapho uhlala ungenzi lutho, kuyanda futhi kukubuse. Ukwesaba kufana nesithunzi esimnyama, uma ubaleka kuso kakhulu, siba sikhulu kakhulu. Kodwa lapho ubhekana naso futhi wenza naphezu kwaso, siyaphela. Futhi kuleso sikhathi lapho amandla abuyela ezandleni zakho. Ngoba ukwesaba kunamandla inqobo nje uma usikhulisa ngokungasebenzi. Isibindi, ngakolunye uhlangothi, sondliwa amandla okuhamba. Manje, ngifuna uzihlole ngaphakathi uqotho ngalokho. Ungakanani isikhathi osinikele ekuthuthukiseni wena? Mangaki amahora osuku lwakho achithwa ufunza ulwazi, uthuthuka futhi uqamba okusha? Futhi mangaki achithwa ezintweni eziphazamisa, izikhalazo, noma ukuqhathanisa? Impendulo kule mibuzo iveza ukuthi uzimisele kangakanani ngempela ekuguqukeni kwakho. Kungalesi sizathu ukuthi, uma ufikile lapha futhi uzwa ukuthi lokhu okuqukethwe kuyakuvusa, ngifuna uthathe isinyathelo manje. Hayi kusasa. Manje. Phefumula kakhulu unqume ukuthi uzothatha isinyathelo esilandelayo. Nquma ukuthi uzoguqula indlela osebenzisa ngayo isikhathi sakho. Ukuthi uzoguqula ukugxila kwakho kube ubuciko nobungcwethi bakho kube yimiphumela. Futhi njengoba ulapha, ungilalele, uzimisele ngokufunda, ngifuna ukukumema ukuthi uhlanganise okukhulu kakhulu. Uma lo myalezo ukuthinta ngaphakathi, uma ukwenza ucabange, uzindle, mhlawumbe uze uzwele, kusho ukuthi usulungile. Ngakho-ke, yenza lokhu ngokushesha, bhalisa kulesi siteshi bese uchofoza u-like. Lokhu kungase kubonakale kuyisenzo esilula, kodwa kuwuphawu lwesinqumo sakho. Isikhathi lapho uguqula inhloso ibe isinyathelo. Konke ukushintsha okukhulu kuqala ngesenzo esincane, kodwa esinenhloso. Yilokho okuthumela umlayezo endalweni uthi, sengilungele. Futhi indalo ihlala iphendula ekulungeleni. Ngabona lokhu kwenzeka izinkulungwane zezikhathi. Abantu abajwayelekile, abanquma ukuthatha isinyathelo, baqala ukuheha amathuba ayebonakala engalindelekile ngaphambilini. Ngoba uma ushintsha amandla akho, konke okuzungezile kuyazivumelanisa. Akudingekile ulinde ukuba nesibindi ukuze wenze. Ukuzithathela isinyathelo yikho okukhiqiza ubukhwele. Futhi ubukhwele yikho okwembula indlela. Nquma namuhla ukuba umuntu ozenzayo, hayi lowo olindayo. Lowo owakhayo, hayi lowo okhonondayo. Ekugcineni, umehluko phakathi kwalabo abashintsha izimpilo zabo nalabo abahlala bebambekile awutholakali ezimweni zabo, kodwa ekuzinikeleni kwabo.
Futhi ukuzimisela kwakho ukwenza manje kungaba umkhawulo oqondile lapho impilo yakho entsha iqala khona. UJim Carrey ubelokhu engikhuthaza kakhulu. Ngaphambi kokuba akhule abe ngomunye wabadlali abahola kakhulu emhlabeni jikelele, wabhekana nezimo abaningi ababengabhekana nazo. Yena nomndeni wakhe babehlala emotweni. Kwakungekho ukunethezeka, kungekho amathemba ekusasa, futhi kungekho ukuzinza. Kodwa-ke, kwakukhona ingqikithi yangaphakathi eyayimenza akholwe entweni enkulu. Futhi lolo kholo lwashintsha konke. Ngesinye isikhathi, wazibhalela isheke lamanani amadola ayizigidi eziyishumi, libhalwe ngemisebenzi yokulingisa enikeziwe, futhi walibeka usuku lwesikhathi esizayo. Wagcina lelo phepha esikhwameni sakhe, futhi ngaso sonke isikhathi elibuka, wayezibona ethola lelo nani lemali. Akazange nje aphuphe, wakholwa, wacabanga ngakho, futhi wakuzwa. Emashumini eminyaka amuva, lapho edlala indima enkulu kwifilimu eyaziwayo, inani lemali elavunyelwana ngalo lalingelona elilodwa. Futhi abanye abantu bakubheka njengenhlanhla. Kodwa mina ngikubiza ngumgomo wokudaleka nomphumela. Le ndaba ayikhulumi ngengcebo yezinto, imayelana nokuzibona. UJim akazange alinde impumelelo ukuze azizwe efanele. Wabeka ukwethemba kwakhe kusenesikhathi. Futhi yilapho kanye iningi lesintu lidukela khona. Bafisa ukubona ngaphambi kokuba bakholwe, kodwa indalo iphendula kuphela uma ukholwa ukuze ubone. Ingqondo yomuntu isebenza njengelaboratory lokubonakalisa, futhi konke okubonakala empilweni kuqhamuka emcabangweni oqhutshwa ukukholwa nemizwa. Uma ubamba ukukholwa ngokujulile, ubuchopho bakho buqala ukuziphatha ngokuhambisana naleso simo esisha, ngisho nangaphambi kokuba kube ngokomzimba. Izenzo zakho ziyashintsha, amazwi akho ayaguquka. Futhi kancane kancane, indawo yakho yangaphandle iqala ukuhambisana nesimo sakho sangaphakathi esisha. Inkinga ukuthi iningi labantu liphila ngendlela yokuphendula. Balinda ukuthi izimo zishintshe ngaphambi kokuba bashintshe umbono wabo. Kodwa-ke, lokho kufana nokulinda isibuko ukuthi sikumomothekele ngaphambi kokuba usinikeze esakho. Impilo ihlale ikubonisa lokho okukhomba ngaphandle. Lapho uJim Carrey edala lelo sheke, wayetshala amathuba emkhakheni wokucabanga. Futhi umkhakha wokucabanga uvundile, kodwa uphumelela kuphela uma ukhulisa umqondo ngemizwa, isiqiniseko, nokukhuthazela. Ngiqaphele lesi simo ohambweni lwami. Lapho ngiqala ibhizinisi lami lokuhlanza, ngangingenazinsiza, kungelona ulwazi lwezemfundo, kungekho mali, kungekho inethiwekhi yokuxhumana nabo. Kodwa-ke, nganginezinkolelo ezinamandla ayedlula ukucabanga. Ngangizicabanga ngihola amaqembu, ngakha okubalulekile, ngifaka isandla ekuxhumeni kwezinye izimpilo. Ngangingazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani, kodwa ngazizwa ukuthi kwakuyiqiniso. Futhi kwakuyileyo mboni eyaholela izenzo zami. Izikhuthazo zaqala ukuhamba, abasebenzi abaqotho bavela, futhi ngaphambi kokuba ngizibone, ngangihola okuningi ngonyaka owodwa kunalokho engangihlose ukuzuza ngeminyaka eyishumi. Umehluko wawungekho ezimweni zangaphandle. Kwakusekumeleleni kwengqondo enganginakho. Ingqondo ayihlukanisi phakathi kokuyiqiniso nokucatshangwa ngokusobala. Ngenxa yalesi sizathu, ukubona ngamehlo engqondo okuhambisana nemizwa kume njengenye yamathuluzi asebenza kakhulu atholakalayo. Lapho ubona ngamehlo engqondo, uzwa futhi uziphatha sengathi usuvele ungumuntu ofisa ukuba nguye, wakha izixhumanisi ezintsha zobuchopho eziqala ukushintsha indlela oziphatha ngayo, futhi ngenxa yalokho, nempumelelo yakho. Isayensi yobuchopho ifakaza ukuthi ubuchopho buvumelana nalokho okuphindaphinda ngemizwa. Yikho abacwaningi abakubiza nge-neuroplasticity. Lokhu kusho ukuthi ngaso sonke isikhathi lapho ukhomba ngokuqinile ikusasa olifisayo, empeleni, ubuyekeza ingqondo yakho ukuba yamukele ukwenzeka kwalelo kusasa, futhi ubuchopho, uma sebuvumile, buzosukela mathupha amathuba azolenza libonakale. Yilokhu kanye uJim Carrey akwenza. Akazange nje abone ngamehlo engqondo, waqeqesha isimo sakhe sokwazi ukuhlala esikhathini esizayo ayefisa ukusidala. Kodwa-ke, kubalulekile ukuqonda ukuthi ukucabanga nje akwanele. Kudinga ukuhlanganiswa nesinyathelo esikhuthazayo.
UJim akazange ahlale engenzi lutho elinde ukuthi isheke livele. Wacwaninga, wazinikela, walola ikhono lakhe, futhi wakhuthazela lapho kungekho muntu owayemkholelwa. Ukukholwa kwavula indlela, kodwa ukukhuthala kwahamba kuyo. Futhi lokhu ukuhlanganiswa okuguqula okungaphatheki kube okubonakalayo, ukukholwa nomzamo. Abantu abaningi benza iphutha lokubona impumelelo njengento ekude, umvuzo oqondene neqembu elikhethiwe. Babuka labo abaphumelele bese becabanga, waba nenhlanhla. Kodwa-ke, inhlanhla yigama esilinikeza ukulungela okuhlangana nethuba. Futhi ukulungela kuqala ngaphakathi kuwe, ekuzimiseleni ukukholwa ngaphambi kokuba ube nobufakazi. Uma uhlaziya izimpilo zalabo abaguqula okungenakwenzeka kwaba okubonakalayo, uzoqaphela ukuthi bonke banesici esisodwa, baqhubeka sengathi basevele beyilokho abafisa ukuba yikho. Babegqoka, beziphatha, futhi becabanga ngokuhambisana nomuntu owayesevele ezuzile impumelelo. Lokhu kungenxa yokuthi baqonda ukuthi indalo iphendula ngokuhambisana, awuhehe lokho okufunayo, kodwa lokho oyikho. Futhi lesi kungenzeka kube isifundo esibaluleke kakhulu engisifundile empilweni. Konke okufunayo sekuvele kukhona esimweni esifihlekile, kodwa kuba nokwenzeka kuphela uma uhambisana namandla alokho okufisayo. Lokhu kusho ukuphila esimweni sokukholwa, hayi sokulinda. Lapho uhlala ulindile, ukhipha amandla okuntuleka okokuthathwa. Lapho uhlala ekukholweni, ukhipha amandla okuchichima, okubonakalisa. Futhi yingakho labo abakholwa ngokuqinile beheha, kanti labo abangabazayo bayaxosha. Ngakho-ke, uma ufisa ukuguqula isimo sakho sezezimali ngemva kweminyaka enga-40, qala ukuziphatha njengomuntu osevele ejabulela ukuchuma. Zibone ungenazo izikweletu, utshala izinsiza ngokuhlakanipha, usiza abanye ngemali yakho. Zizwele amandla akho. Zwa lesi simo nsuku zonke kuze kube yilapho siba ingxenye yakho. Ngoba lapho ubuchopho bakho busamukela lokhu njengesimo sakho esisha, izenzo zakho zizozilungisa ngokuzenzakalelayo, futhi indalo izoqala ukusebenzisana nawe. UJim Carrey wayengehlukile kuwe. Wakholwa ngokwanele nje ukuthi athathe isinyathelo. Futhi yilokho okuhlukanisa labo abaphuphayo nalabo abazuzayo. Impilo ayiwunikezi umvuzo umuntu ongenakukholwa, inikeza umvuzo umuntu obandakanyekile. Futhi lapho ukhetha ukuba nokholo ngayo yonke inhliziyo yakho, umhlaba wonke uyazihlela kabusha ukuze ubonise ukuthi isimo sakho sasilungile. Ngiqaphele abantu abazuza zonke izifiso zabo, futhi balahlekelwa yikho konke ngokunganaki umgomo oyisisekelo, imali etholakala emsebenzini oqondile inesikhathi esilinganiselwe. Kufana nethoshi elikhanyayo, uma nje uhlala usebenza, liyakhanyisa. Kodwa uma umoya ushintsha, liyacisha. Futhi yingakho abaningi bewela ngemva kokukhuphuka. U-MC Hammer uyisibonelo esihle salesi simo. Esinye sezinkanyezi zobuciko zeminye ama-90 waqoqa ngaphezu kwamadola ayizigidi ezingama-30 ngemiculo yakhe, udumo namathosi. Umhlaba wonke wawucula izingoma zakhe, wayenezindlu zikanokusho, izimoto, izindiza ezizimele, futhi kwabonakala kungekho okungamvimba. Kodwa-ke, okwamholela ekubhujisweni kwakungelona ukuntuleka kwethalente noma inhlanhla. Kwakungukuntuleka kokuhlakanipha kwezezimali. Wahlala impilo yakhe sengathi ukugeleza kwemali kuzoqhubeka. Wonke amadola ayengenayo ayekhishwa ngokushesha ukuze kugcinwe ukubonakala, hayi ukwakha isisekelo. Kwakungekho sisekelo. Wayecabanga ukuthi isivinini sokuhola kwakhe sasingeke sishintshe, ngaphandle kokuqonda ukuthi umzimba uyakhathala, isimo semakethe siyashintsha, futhi udumo luphela. Lapho udumo lwakhe lwehla, ukungena kwemali kwaphela. Futhi ngakho, zonke izimpahla zakhe zanyamalala. Lokhu kushintshashintsha kubonakala njalo kubantu abavelele nakubantu abangaziwa ngokufanayo. Umehluko ulele kuphela endaweni lapho ukuwa kwenzeka khona. Abanye balahlekelwa ingcebo yezigidi zamadola esidlangalaleni. Abanye balahlekelwa ukuthula kwengqondo ngasese emakhaya. Ngoba iphutha liyafana, ukuncika kuphela ensizeni efuna ukubamba kwakho iqhaza okungaphazamiseki.
Uma umzimba wakho, ikhono lakho lokukhuluma noma isikhathi sakho esitholakalayo kuyizona kuphela izimbangela zemali engenayo, uzithola usesimweni esibucayi. Futhi lobu bucayi buyanda unyaka nonyaka, ikakhulukazi ngemva kweminyaka engama-40 lapho ukukhathala kuqala ukubonakala, lapho imakethe iqala ukuthanda okusha, okushibhile, okusheshayo. Futhi uma ungakaze wakhe okusebenza ngokuzenzakalela, ngeke ugweme ukuzwa ukwehla. Ngikhumbula ingxoxo engaba nayo esithangamini nomdlali webasketball waseMelika owayedlala. Walandisa ukuthi esiqongweni somsebenzi wakhe wobuchwepheshe, wayehola cishe $5 ayizigidi ezinhlanu ngesizini ngayinye. Kodwa-ke, lapho esethatha umhlalaphansi, waqaphela ukuthi indlela yokuphila ayeyigcina yayidinga okungaphezu kwanoma yiluphi utshalomali lwezezimali ayelwenzile. Wayengenalo uhlelo oluhlelekile. Wayenerekhodi nje lamasheke asebhange ahlonishwe. Lapho izizini zokuncintisana ziphela, kanjalo nokungena kwezinsiza zezezimali. Kwakungaleso sikhathi lapho aqaphela khona ukuthi umzabalazo wangempela wawungakaze ube enkundleni, kodwa ngaphakathi engqondweni. Wangivuma, amehlo akhe ecwebezela, nganikela impilo yami yonke ekuphishekeleni inkululeko, kuphela ukuzithola ngiyisiboshwa semali. Lawo mazwi akazange aphume engqondweni yami. Ingcebo yangempela ayichazwa ngokuthi uhola kangakanani, kodwa ngengxenye eqhubeka ingenayo ngaphandle kokudinga ubukhona bakho ngokomzimba. Imali engenayo ngesikhathi uphumule, uhamba, ululama, noma ngisho nalapho ugula. Lokhu kuyilokho okuhlukanisa phakathi komuntu ogqilazwe umsebenzi wakhe nomakhi wezinhlelo ezizimele. Abacebile bagxila ekwakheni izinhlaka. Ababuzi ukuthi ngizothola malini kule nyanga, kodwa kunalokho, ngingakha kanjani okuthile okuqhubeka kungikhokhela, noma ngabe sengiyekile ukusebenza. Bakha amabhizinisi, batshale imali, bakhiqize izimpahla, bavikele amalungelo okushicilela, babhalise amalungelo okusungula, futhi bathenge izakhiwo. Ngamunye uyimbewu ehlumayo futhi ithele izithelo, noma bengayinakekeli. Nokho, ungoni, ukuthola imali engenayo engenaso isidingo somsebenzi oqhubekayo akulona udaba lwethuba noma umlingo, kuwukuqonda okujulile. Kuwukusuka nje ekuzuzeni uze wakhe ngokuqhubekayo. Kuwukuqaphela ukuthi ikhono, ulwazi lokuphila, ngisho nezinkinga zesikhathi esedlule, kungaguqulwa kube yinto enenani elihlala njalo. Futhi akunandaba noma uneminyaka engama-40 noma engama-50 noma engama-60 ubudala. Ukuhlakanipha osuqoqile kuyimpahla yakho enkulu. Usuphile isikhathi eside ngokwanele ukwazi ongakufuni, futhi lokho kuqonda kungamandla. Manje, cabanga ukusebenzisa lokho kuhlakanipha esifundweni se-inthanethi, encwadini, esiteshini, kumkhiqizo wedijithali, ekuboniseni, noma empahleni. Okuthile okusebenzayo ngenkathi uphila, nangale kwalokho. Ngakufunda lokhu ngendlela enzima. Ekuqaleni, nami ngangikholelwa ukuthi impumelelo ivela emandleni ami, ekukhulumeni kwami esidlangalaleni, nasezingqungqutheleni zami. Kodwa, ngelinye ilanga, ngihamba phakathi kwamadolobha, ngaqaphela ukuthi uma ngingema isikhathi esingeviki elilodwa, imali yami nayo yayizoma. Lokhu kwangethusa. Ngaqaphela ukuthi ngangenza iphutha elikhulu engangixwayisa abanye ngalo. Ngakho, ngaqala ukuhlela ulwazi lwami, ngirekhoda izifundo, ngibhala izincwadi, futhi ngakha izinhlelo ezingasiza abanye ngaphandle kokungena kwami ngqo. Kulapho inkululeko yaqala khona. Lapho imali yayingasaveli emiphumelweni yamahora okusebenza futhi yaqala ukuvela emibonweni engangiyisakaza. Ingcebo ikhombisa lokho okwakha ngaphandle kwakho. Ngenxa yalesi sizathu, ungalokothi ulinganise umzamo nomphumela, noma umsebenzi nentuthuko. Abaningi bachitha izimpilo zabo, basebenza kanzima, futhi bafa bekhathazekile, kodwa bengakaze bakhululeke. Imfihlo ukwenza ngobuhlakani, ukudala, ukuthuthukisa, ukufundisa, nokwandisa. Kuwukunikela isikhathi entweni eqhubeka ikhula ngisho nangaphandle kokunaka kwakho okungapheli. Kufana nokutshala isihlahla, ekuqaleni umzamo mkhulu, kodwa ngokuhamba kwesikhathi siyaqhakaza, simila izimpande, futhi sinikeze umthunzi nezithelo 10 eminyaka.
Ngakho, cabanga, uma ubunganyamalala namuhla, ingakanani isikhathi imali yakho eyayizogobhoza? Ngenyanga eyodwa, iviki elilodwa, usuku olulodwa. Uma impendulo ingu-0, ulandela iphethini lem-C-Hammer ngenye indlela. Lesi yisixwayiso. Akukhona ngodumo, kodwa kumayelana nesakhiwo somqondo nesemali. Uma nje uncike emsebenzini wakho kuphela, uzohlala ugqilazwe umjikelezo womzamo oqhubekayo. Futhi lowo mjikelezo awuyihlukanisi ukukhathala noma iminyaka yobudala. Inhlokodolobha ekusebenzela yiyona kuphela eqinisekisa ukuzimela. Ithenga isikhathi, ukuzola, nesithunzi. Ikuvumela ukuba uphile ngenjongo, ngaphandle kokuphelelwa ithemba lokumane usinde. Futhi okuthakazelisa kakhulu ukuthi lokhu akudingi isimangaliso, kudinga nje ukukhetha, ukuyeka ukuba yisigqila sokwesaba kwakho futhi ube umakhi wesistimu yakho siqu. Ngoba ekugcineni akuyona imali enyamalalayo, ngabantu abangakhi lutho olungahlala njalo. Ukwesaba yijele elinyenyayo kakhulu. Akumemezi noma kuvele ngokungazelelwe, kunyonyoba kancane ngemibono efihlekile, efihlwe njengokuqonda okujwayelekile. Mhlawumbe akusona isikhathi esifanele. Kuthiwani uma ngihluleka? Kungcono ukulinda isikhashana eside. Lamazwi ayizingele lesandla ezingabonakali ezigcina izigidi zabantu endaweni eyodwa iminyaka eminingi. Futhi okubi kakhulu ukuthi lapho ulalele kakhulu lelizwi, kulapho libonakala liyiqiniso kakhulu. Ukwesaba akubhubhisi ngokushesha. Kuyanciphisa amandla. Kancane kancane kugqwala ikhono lakho lokwenza. Ngikhumbula kahle isigameko esashintsha kakhulu impilo yami. Ngangilungiselele isiphakamiso sokubonisana senkampani eChicago. Ngachitha izinsuku nginakekela yonke iminingwane, ngibuyekeza idatha, ngicabanga umthelela wayo. Ngangikholelwa ngokuqinile ukuthi lelo qhinga laliyoletha isigaba esisha ohambweni lwami. Ngesikhathi ngisethula, indoda eyayihleli ekhanda letafula yangibuka ngesithukuthezi nangokungabi nanhlonipho. Yamane yathi, lokhu kusaqala kakhulu. Awukakulungeli. Lowo musho wangishaya njengesandla. Ngazizwa umzimba wami uqina, ubuso bami bushisa, isifuba sami siqina. Ngaphuma lapho ngizizwa ngimncane, ngihluliwe, cishe ngijabhile. Endizeni yokuphindela, ngibheke ngaphandle efasiteleni, ngazibuza ukuthi ngabe ngangiziphosise yini ngami? Ngangizikhohlisa yini? Ingabe konke engangikukholelwa kwakukuzidla nje? Ukunyenyeza kokwesaba kwaqala, futhi wonke amagama abezwakala enengqondo. Yeka. Uye weqa amandla akho. Ungazibeki endaweni enjalo futhi. Kwakungenye yezindlela ezinde kakhulu empilweni yami. Lapho ngifika, ngahlala ngithule amahora amaningi, ngingaqiniseki ukuthi ngenzeni. Kodwa phansi ngaphakathi, izwi elithambile langitshela, kuthiwani uma ephosisa? Kuthiwani uma wena udinga ukholo olwengeziwe? Ngosuku olulandelayo, nganquma ukuqala kabusha. Ngaphinde ngakha sonke isiphakamiso kusukela ekuqaleni. Ngafunda, ngabuyekeza, ngathuthukisa ingxenye ngayinye. Bese, ngokwesaba kusagijima kimi, ngaphinde ngabiza lelo qembu ngacela omunye umhlangano. Bavuma. Ngahamba, ngithuthumela, kodwa ngahamba. Futhi, ngalesi sikhathi, lapho ngiqeda, leyo ndoda efanayo, eyayingangixoshile yelula isandla sayo yathi, lokhu kuyilokho kanye ebesikufuna. Savala isivumelwano ngalolo suku. Ngafunda okuthile okungenakulibaleka, ukwesaba kungumqaphi wokugcina ngaphambi kokwandisa. Noma nini lapho kuvela, kungenxa yokuthi ususondele ekuweleni umkhawulo wangaphakathi. Kodwa ukwesaba akuveli nje emizamweni emikhulu. Kuphakathi kokukhetha okuncane kwansuku zonke okuhlehlisayo. Kuphakathi kulowo mbono ongawuphathi. Kuphakathi esifundweni osifisayo, kodwa ungazizwa ukwazi ukusenza. Kuphakathi kuyo yonke ithuba olidedelayo ngoba ukholelwa ukuthi akusona isikhathi esifanele. Yikho okwenza unganqikazi ukutshala imali, uzame okusha, ukhulume noma uzibeke obala. Futhi ngokuxakayo, lokho okubiza ngokuthi ukuqapha kuvame ukuba ukwesaba okufihlwe njengokuqonda. Kuyakukholisa.
Kukwenza ukholwe ukuthi kuyakuvikela, kanti empeleni kukugcina uvalelekile. Abantu abaningi abakuqondi ukuthi ukwesaba akusona isibonakaliso sokuyeka. Kuyisibonakaliso sokuthi uyaphila. Ukuthi okuthile phakathi kwakho kufuna ukukhula. Ukwesaba kukukhumbuza ukuthi kukhona okusha okuzama ukuvela. Futhi uyazi ukuthi kungani kubangela ubuhlungu. Ngoba kuvivinya imikhawulo yalokho okukholelwa ukuthi uyakwazi. Ukwesaba kungukuxabana phakathi kwalokho oyikho nalokho okuba yikho. Ngibone abantu abahlakaniphile bezilimaza ngenxa yokwesaba. Abantu abanemibono ehlakaniphile engakaze iphumelele. Lapho bebuduzwa ukuthi kungani, baphendula ngezizathu ezinengqondo: ukuswela isikhathi, ukuswela izimali, ukuswela usizo. Kodwa ngemuva kwazo zonke lezo zabaqathi kukhona intambo eyodwa: ukwesaba. Ukwesaba ukuhluleka. Ukwesaba ukwahlulelwa. Ukwesaba ukulahlekelwa yilokho abanakho. Futhi okubaluleke kakhulu, ukwesaba ukuthola ukuthi bakhulu kunalokho ababekucabanga ngabo. Ngoba ukukhula nakho kuyathusa. Ukubhekana namandla akho kungase kube buhlungu njengokubhekana nobuthakathaka bakho. Ucwaningo oluvela eNyuvesi yaseBath e-United Kingdom lwaveza ukuthi ngaphezu kwamaphesenti angama-70 alabo abafisa ukuqala iphrojekthi yomuntu siqu noma ibhizinisi abalokothi baqale, futhi isizathu esiyinhloko ukwesaba ukuhluleka. Abaningi abazi nokuthi yini abayesabayo. Umuzwa ongacacile, umuzwa osabalele wengozi. Kodwa unamandla anele okukhubaza. Futhi ngenkathi benanaza, isikhathi siyanyamalala. Ngokuhamba kwesikhathi, isibindi siyancipha, amaphupho ayapholisa, nempilo ihlala kumjikelezo ojwayelekile. Manje cabanga, mangaki amathuba osuwalahlile? Mingaki imibono oyishiyile phansi ngaphambi kokuzama? Kangaki udele ngesaba nje ukubonakala uyisiwula? Mingaki iminyango engazange ivuleke ngoba awuzange uze ulingise nokungqongqoza? Ngamunye kwakukuguguleka okuncane kwamandla akho. Futhi lapho ulondla ukwesaba kakhulu, kulapho kukhula kakhulu. Kukhona indlela yokuphuma. Awukususi ukwesaba. Uyakuphinda ukuchaze. Ngafunda ukubona ukwesaba njengesibani esikhulu, hayi udonga. Kungikhombisa indlela yokwandisa. Lapho okuthile kungethusa, ngiyazi ukuthi kumele ngiye lapho. Ngoba lapho kukhona isinyathelo esilandelayo. Isibindi akukhona ukungabi khona kokwesaba. Kuukunquma ukuqhubeka noma ngabe kukhona. Ngikubonile lokhu kimi kanye nasezinkulungwaneni engiziqondisile. Abantu abajwayelekile, abaphila izimpilo ezijwayelekile, ababona ukwesaba njengomqaphi wengcebo nje. Owesifazane owayephupha ngokukhuluma esidlangalaleni kodwa ethuthumela ngisho nangomcabango wokukhuluma phambi kwezithameli. Ngokuziphonsela inselelo yokuya esiteji, waqaphela ukuthi ukwesaba akukanyamalala, kodwa akuzange kumvimbe. Emva kwenkulumo yokuqala, wakhala, hayi ngenxa yokwesaba, kodwa ngenxa yokukhululeka. Wathola ukuthi ukwesaba kwakungesona isilo. Kwakuyisibuko. Noma nini lapho ubhekana nokwesaba, uyathuthuka. Futhi njengoba uthuthuka, kuyancipha. Kuze kufike usuku lapho ukukhubazeka kwakho kwangaphambili kuba ubufakazi nje bentuthuko yakho. Ukwesaba okuncane kuyindleko yenkululeko. Indleko efanele ukukhokhwa. Ngoba phansi ngaphakathi, okwesabisa ngempela akukhona ukuhluleka, ukubheka emuva nokuzisola ngokungazami. Isayensi yamanje isiqinisekisile engangikugomela amashumi eminyaka, indlela ocabanga ngayo ngemali ichaza ukuthi iveza kanjani empilweni yakho. Ngikhumbula ucwaningo lokuqala lwaseStanford ngendlela yokuziphatha kwezezimali. Lwembula okuthile okumangalisayo. Abantu abanokuzethemba okukhulu kwezezimali babenamaphesenti angama-67 ngaphezulu amathuba okonga, ukutshala imali, nokuphumelela, ngisho namaholo aphansi kunawomkhakha ojwayelekile. Babengekho hlakaniphe ngokudingekayo, futhi abazange bazuze ifa lengcebo noma amalungelo. Umehluko wawusenjanjini abazibona ngayo. Phansi ngaphakathi, babekholelwa ukuthi bayifanele ingcebo. Lokhu kukholwa kwahola izinqumo zabo.
Ngikubonile lokhu okuhlelwe izikhathi eziningi emsebenzini wami, abantu abanemali engenayo encane abaphumelelayo, abanye abanengcebo abahlala benokushoda okungapheli. Imali imane ikhombise ingqondo eyiphethayo. Labo abazibona bekwazi benza ngokufanele. Labo abazizwa bengafanele bazikhawulela ngokungazi. Kuwukuprofetha okuzigcwalisayo. Ngokukholelwa ukuthi imali iyinto ekude, ecishe ingafinyeleleki, ingqondo yakho engaphansi kwethoni iqinisekisa lelo kholo. Lokhu kuholela ekulahlekelweni amathuba, ekushabazeni izinqumo, ekubambezeleni utshalomali, ngisho nasekwenqabeni imivuzo eseyitholakele. Isibonelo esiqaphelekayo sasihilela owesifazane waseToronto. Ehlakaniphe kakhulu kwezokuklama, wayekhokhisa imali encane kakhulu ngezinsizakalo zakhe. Lapho ebuzwa ukuthi kungani, wathi, "Ngizwa sengathi angifanele okungaphezulu." Izwi lakhe lakhakhazela. Ngamcela ukuba achaze ukuthi uzizwa kanjani lapho ethola inkokhelo. Impendulo yaba, icala. Icala lokukhokhisa kanye nelokuthola. Leli cala elifihlekile laphazamisa intuthuko yakhe. Wayengaqapheli ukuthi imali ikhulisa esiyikho, ayisiguquli, ivele isiveze nje. Uma unamahloni okuthola imali, ingeniso yakho ngeke yenyuke. Inhlokodolobha ayinabanda. Ayilungile noma imbi. Ivele ilalele unembeza wakho. Labo abazibona befanele inala benza kanjena, bafuna ulwazi, benze izinqumo ezibalwe kahle, bafunde ukutshala imali, futhi babalule isikhathi. Kodwa abazenzisi bagwema umthwalo ohambisana nengcebo. Yingakho abaningi abawine ilotho behluleka phakathi neminyaka embalwa. Ucwaningo olwenziwe yi-National Endowment for Financial Education eMelika lwakhombisa ukuthi cishe amaphesenti angama-70 alabo abawina imiklomelo ebaluleke izigidi zamadola balahlekelwa yikho konke phakathi kweminyaka emihlanu. Abalahlekelwa inhlokodolobha balahlekelwa ubunikazi obungayisekela. Ukuphepha kwezimali kungcono kunanoma iyiphi isu lokutshala imali. Kuqinisekisa ukuthi uzokugcina yini okutholayo. Ngibonile osomabhizinisi bephelelwa yimali besebenzisa amathuluzi afanayo abanye abawasebenzisa ukuze baphumelele. Umehluko wawungaphakathi, ungasoze waba ngaphandle. Lapho ukholwa ukuthi ungaphatha inala, ubuchopho bakho bufuna izindlela, izixazululo, ukuxhumana, namathuba aqinisekisa lo mbono. Okuphambene nakho kuyiqiniso. Uma ukholwa ukuthi imali iyinkimbinkimbi, ayilungile, noma ingahlanzekile, ubuchopho bakho buba ngungoti ekuwuchithachitheni. I-neuroscience ikubiza lokhu ngokuthambekela kokuqinisekisa, ukuthambekela ekuhlungeni iqiniso ukuze uthole ubufakazi balokho osekukholwa kakade. Uma ucabanga ukuthi awusoze waphumelela, ubuchopho bakho buzosebenza njengeradar ukuqinisekisa lelo kholo. Buzoqaphela izikweletu, izinkinga, nokwehluleka kwabanye. Buzoziba amathuba, imiqondo, izimemo, nezimpawu zokuthuthuka. Kufana nokugqoka ilensi ebona ukushoda kuphela. Kodwa shintsha ilensi, bese umhlaba uyashintsha. Ngikhumbula umsebenzi ohlelweni lwami lokweluleka. Ngacela iqembu labafundi ukuba libhale njalo ekuseni isikhathi sezinsuku ezingama-30, ngingumphathi omuhle kakhulu wezinsiza. Ngabacela ukuba bangakuhlaziye, vele bakuphindaphinde nje. Ekuqaleni abaningi bahleka, becabanga ukuthi kuwubuwula. Kodwa okuthile kwashintsha. Baqala ukwenza ngokuhlukile. Omunye wabika ukuthi engaboni, waqala ukulandelela izindleko. Omunye waxoxa kabusha ngesikweletu esidala. Owesifazane oyedwa, ngemuva kwamaviki amaningi ebhalile lo musho, wathola isibindi sokuqoqa inkokhelo kumakhasimende obelinedonsa izinyanga. Akekho owathola imali ngokungazelelwe. Bamane benza ngokuvumelana nesithombe sabo esisha. Futhi lapho ingqondo ishintsha, ukuziphatha kuyashintsha. Lapho ukuziphatha kushintsha, imiphumela iyashintsha. Ubuchopho bomuntu buyindlela yokuvumelana. Bulwela ukuqondanisa iqiniso langaphandle nesithombe somuntu siqu. Ngakho uma uzibona ungenalo uhlelo, buzozakha iziphambeko. Uma uzibona uhlulekile, buzocekelwa phansi izimpumelelo zakho.
Kodwa uma uzibona uchumile, ingqondo yakho izosebenza ukuze ikwenze lokho kubuyezeke. Uzodonsa abantu abahlukene, uxhume imibono ehlukile, futhi ubone amathuba lapho ngaphambili kwakunezithiyo kuphela. Lokhu akulona uphanda, kuwukubhala kwezinzwa zengqondo. Sekuyiminyaka eminingi ngiqaphele ukuthi abantu abaphephile ngokwezimali abakhulumi ngezinkinga, kodwa ngezithiyo. Abasho ukuthi, anginayo inhlokodolobha, kodwa angikayitholi indlela yokuyenza. Abasho ukuthi, ngeke ngikwazi, kodwa ngingakwenza kanjani. Lokhu kushintsha kolimi kushintsha ukwazi. Futhi isakhiwo sokwazi siguqula iqiniso. Inala ayiqali ebhange. Iqala engxoxweni yakho yangaphakathi. Lapho unquma umdali wengcebo yakho noma isiboshwa sokwesaba. Ukuze ushintshe impilo yakho yezezimali, qonda ukuthi wonke umcabango ngenhlokodolobha uyi-oda. Wonke umusho ophindwayo uyi-oda ebuchosheni bakho. Yisho ukuthi kunzima, futhi buzoziveza. Yisho ukuthi kungenzeka, futhi buzokukhombisa indlela. Isayensi iqinisekisa lokho okufundiswa umoya, lokho okukholwayo, uyakubonakalisa. I-neuroscience imane nje yaphinda yabiza kabusha lokho umthetho wokudonsa osekuvele ekuchazile, ukuthi konke kuqala ngaphakathi. Inhlokodolobha akuyona indawo yokuqala. Ingumphumela. Ilalela umculo wengqondo yakho. Ngokushintsha imvamisa yekholwa lakho, umhlaba wonke uzozifanisa nalobu bunikazi obusha. Ngoba okungaphandle kumane kuyisibuko esithembekile sokukholwa kwakho okujulile. Manje, mhlawumbe okuthile ngaphakathi kwakho sekuyavuka. Mhlawumbe izwi langaphakathi lithi, yebo, kungenzeka. Yile ndlela zonke izinguquko eziqala ngayo, ngezimbewu zokuqaphela. Ngoba lokho okuzwile namuhla akuyona nje imali, kumayelana nokukhululeka. Kumayelana nokuphula umjikelezo obamba abaningi ekwesabeni, ekuzisoleni, nasekuboshweni. Ngakho, uma okuthile kukuthintile, uma ukubukela le vidiyo kukwenze wafuna ukushintsha, ngicela kuwe okuthile, yabelana ngayo nomunye umuntu odinga ukuyizwa. Kungaba umngane, ilungu lomndeni, noma umuntu onamakhono ongakakholwa okwamanje kuwena. Ngesinye isikhathi, umyalezo owodwa uwumfutho oguqula ikusasa lempilo. Ngiyabonga ngobuqotho ngokuhlanganyela nami. Qhubeka ufuna, qhubeka ukhulisa, qhubeka ukholwa. Futhi ngizokubona kokuqukethwe okulandelayo.